Abasolwa abayisithupha abangabokudabuka eMalawi naseSomalia bavele enkantolo ngokwahlukana. Abathathu baseMalawi babhekene namacala okwephula umthetho wokungena kuleli nokuthengisa ukudla endaweni engahlanzekile. Umsolwa wesine udluliselwe enkantolo ezingane njengoba kuvele enkantolo ukuthi uneminyaka eyi-16. Abanikazi bendawo ababili babekwe icala lokuqasha abantu abakuleli ngokungemthetho. They have been charged with the first count, an illegal foreigner who fails to depart when so ordered by the Director General in contravention of the Immigration Act. The accused, being an illegal foreigner, is guilty of an offence of contravening Section 49, subsection 1b, read with Section 1, subsection 1 of the Immigration Act. Izakhamuzi zithi zidumele ngokuthi le ndawo namanje ayikavalwa. I feel that health is failing us. Health is supposed to go to all the spaza shops to check the food if it's expired or it's fresh for the people to eat it. Amathiloma amaningi endaweni yasemfuleni aphethwe abantu bokufika kuleli, abanye babo banawo amaphepha asemthethweni okuba kuleli. All the foreign nationals that have illegal shops and they are here illegally, they should go back home because now it's too much. They are selling the rotten food and it's too much now. They are selling the food that they made with the dog food. Umbuso uthi uzoqhubeka necala mhla zingama-25 yize zobe engekho utolika waseMalawi. Abasolwa ababoshwe ngesonto ledlule ngemuva kokugasela kwamaphoyisa kule ndawo ethengisa ngenyama.